Okay. Sanibonani, sanibonani bafethu, njengoba beshile sinawe ubhopile, sifikile ke lana ke eThekwini sizobona ukuthi lolu suku kade silindele kangaka lusiphatheleni, ngoba phela bekuthiwa ubhuti Bongani Maduna uza nobumbano lamaciko nezi entertainment, uhamba nanama models akhe bazokwenza ezibukwayo. Sesibonela umcimbi ubusuqalile, sabona amaciko esinededelana, sayisithi ayi kuleli thutshana asesibona usingaye ke manje, sifuna ukubona usingaye asitshele ukuthi lolu suku olwani, lusiphatheleni, nokuthi mhlawumbe abangazi ukuthi ubhuti Bongani Maduna ubani, azethule yona kahle. Siyabonga. Uyisilinga umakhelwane wami, yeyi uzongilinga empilweni yami, hlukana negama lami, hayibo awuyeki izindaba zakwami. Right, igama nguBongani Maduna, nginsizwa semkhomazi emkhunya. Ngibekwa music isikhathi eside, ngaze ngathatha ithuba lokuthi emva kwe-COVID ngavuleka amehlo ukuthi ake ngithathe i-break, ngenze izinto ezizongibhalansisa kuyima ngibuyela kwa-music njengesport, ngoba kwesinye isikhathi khona iy'khathi zihamba zihamba ubona ukuthi umusic awusayifaki imali, dingeka ukuthi nawe ukwazi ukubhalansa njenge-artist. So-ke namhlanje ngithe sikwi-the return of Bongani Maduna, i-promotion yakhe, kuseza i-launch, kuseza imicimbi emikhulu kakhulu. So-ke njenganamhlanje i-the return of Bongani Maduna kagogo, kuthiwa ikagogo-ke la sakhulela khona, sasishaya la estradini ubone ukuthi hayi kunzima kakhulu. So-ke ngithe-ke ngibuyele noza kwethu sibungaze lolu suku lwe-promotion kaBongani Maduna nobumbano lwamaciko. Ayi mina ngiyalithanda lolu bumbano ngoba nami ngifunda olukhulu kulona. Nathi bhuti Bongani singamaciko akhona kwi-industry, sifunde lukhulu kuwena. Kade sikhuluma nalana namanye amaciko ayasitshela ukuthi amanye ala ekhona ngenxa yakho. Kusho ukuthini kuwena uma wabona futhi lama artists namhlanje in your return asekhulile, asakhuluma futhi kahle ngawe? Kusho ukuthini nje lokho kuwena? Angazi, ngathi ngiyimeya yeTheku, yabo nje ngikwidolobha lenjabulo, kunamabhilidi la enhliziyweni yami enjabulo, ngoba lokho kukhomba ukuthi njengoBongani Maduna kuyangiveza ukuthi angiyena umuntu onomona. Ngiyafisa ukuthi basizakale, yabo namhlanje kusethiwa ama-setup, ngifike nestage baperform izingane zamaciko wethu, kuhle kumnandi kudelile. So ngenze ukuthi yonke into nje ihambe ngendlela, lokho kungenza ukuthi ngibe nogqozi nokuthi ngikwazi ukuqhubeka nento ngendlela. Mhlambe esingakuthola manje kwabangazi, ngoba phela it's your return, okusho ukuthi uma ubuya usuke usubuya, kuthiwa indoda ingawa namhlanje iphinde ivuke, and imisivukile isuke isibuya isidonsa amandla. Mhlambe ikuphi esingakulindela kuwena kulonyaka noma kulonyaka ozayo, ngoba unyaka usuphakathi, okuhle nje? Mhlambe ngabe i-album, mhlambe ngabe khona amaciko osuwaphusha angaphansi kwakho, ikuphi okusha obuye nakho? Okusho engibuye nayo i-album yami entsha, iyona nto yokuqala leyo ngoba okwami. Okunye okusho engibuye nako indlela engifisa ukusebenzisana ngawo nama-artist kanjalo nabahleli bemicimbi, ngiphinde futhi ngisebenzisane kakhulu nama-actor, ama-actor singawashiyi eceleni ngoba khona la esihambe sihambe siwadinge khona. Futhi ngikhuluma nelinye lawo from Uzalo, uyabona nje kade ngiyincinza kukuhle kudawo, awu madoda kwazi kwamnandi. Sizwile futhi nophunyuka ukade ekukhuluma la emqhafazweni ukuthi ngiyeza lapho ngisendleleni, kuhle kakhulu, siyakujabulela lokho bhuti Bongani ukuthi si awushiyi ngaphandle, ingakho njalo uma usibiza sigijime futhi sisazogijima. Mhlawumbe ubungawadlulisela amazwi okubonga nje ukuthi obani obabongayo, ngoba phela bakhona abantu osukuthi uma uhlela umcimbi bakhona abantu osuke usondelene nabo. Ngicela ukubonga kakhulu iy'ntatheli, izintatheli zikhona, abashuthi bakwa TV bakhona. Ngicela ukubonga nje kakhulu indlela abangihloniphe ngayo, nabafowethu abaqhamuka eNtuzuma nabo futhi abazintatheli, ngicela ukubonga kakhulu kubona, nabalandeli-ke nje abakhona njengoba kuzobungazwa lolu suku lokubuya kukaBongani Maduna. Kuhle bagqoke iy'kipa, kusazoba kuhle nje koze kushone ilanga. Ngaze ngajabula, kumnandi kakhulu, engathi singangagoduka kodwa kuthiwa into emnandi iyaphindwa, sobuye siphinde futhi. Siyabonga kakhulu bhuti Bongani ngokuthi usihlelele umcimbi omuhle kanjena. Inkosi ikubusise kuko konke ozokuhlela kuya phambili, sithi uNkulunkulu abe nawe nethongo lakho libe nawe. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga bafo.